guest ethu kumfundisi ubaba uGcwensa uzosijoyina mhlawumbe ngekuhamba kwesikhathi kodwa usendleleni. Ngicela kuba ngasemnyango uma esefika bamthathe bamsondeze lapha phambili. Ngizoqala ke ngokwethula ubaba uDokotela uMahayi okuyena ozosithulela umbiko oqala. Kodwa ke mhlambe before ubaba uMahayi asethulela umbiko njengoba sengishilo lapha phambili kukhona umshumayeli umkhwanazi okuyena ohola intsha iNazareth Baptist Church Youth. Ubaba uMahayi eduze kwakhe ohola ISiqabetho seNhlalamafini. Ebese kuthi eduze kwakhe ngale kababa uMahayi sibe nobaba umbomvu ungubane naye osekomitini lesiqabetho seNhlalamafini. Bese kuthi ngale kugcineni sibe nobaba uNgcobo uNqondo. Bese ngibuya ngapha eduze kaMshumayeli sibe nobaba uNgcobo osebenzisana naye futhi umshumayeli ophikene leNazareth Baptist Church Youth. Ebese kugcineni siba no co-chairperson wesiqabetho seNhlalamafini ubaba uButhelezi. Endlini ke sinamanye ama-members eNhlalamafini namanye ama-members ebandla lamaNazareth nabafowethu abasilekelelayo ekuthatheni lo msebenzi nama-media houses ahlukene amukelekile kuzothi emva kokuthi sesethulile umbiko esizowethulela ama-media houses ehlukahlukene kanye nomphakathi ngoba sinethemba lokuthi njengabakhulumeli noma njengomlomo womphakathi bayokwazi ukuyithatha into esiyithulayo bayise endaweni efanele okuwumphakathi. Sizocela ke ngaphandle kokuchitha isikhathi ubaba uMahayi asondele okuyena ozosethulela umbiko. Ngiyabonga. Thank you, Program Director. Let me first greet you in such a historical morning ever in the annal history of our church, the Nazareth Baptist Church at Ebuhleni. Program Director, the senior church leaders, represented by Reverend Gcwensa, who will join us on the way. Youth leadership represented by Mshumayeli Mkhwanazi, the national chairperson of Nabasho. Nabasho in full is Nabasho Foshe, Nazareth Baptist Church Youth Foshembe. Prior to expressing our views as ISiqabetho seNhlalamafini, we wish to clearly emphasize that we are the members of the Nazareth Baptist Church, who are intellectuals emanating from the diverse academic dominions. Our key objectives are to create an uNyazilwezulu consortium to generate innovative ideas that will help the members of the Nazareth Baptist Church led by uNyazi. Occasionally, we have witnessed information reported by different sectors of the media depicting views that do not take into consideration our feelings as the majority members of the Nazareth. We say this because the Nazareth Baptist Church has got a huge membership in our continent. We wish to highlight two aspects and kindly encourage all media houses to take it upon themselves to conduct their own research regarding these aspects. It should be made clear that millions of members that are followers of uNyazi at his home Ebuhleni do so out of their own volition. They are not forced by anyone. It is imperative to clarify that when we refer to Shembe, we are not referring to just a surname, but the Holy Spirit that is guiding the Nazareth Baptist Church.
The congregants follow and believe in his Holy Spirit as it manifests through its work, using the Shembe flesh. The Holy Spirit comes from heaven. And here in our land, this is the Holy Spirit called Shembe, because that is how it has been revealed to us as the people of South Africa. It is worshipped by millions of people as instructed by the God Almighty. It is important to also note how his Holy Spirit works. We can reflect in some of the things that uNyaz has done. For example, in Palito and in Taferkop, people who could not walk were healed and they walked. Children born without genital organs were healed and their organs appeared. They were then classified into appropriate gender. Releasing prisoners from prison, healing of blind people. There are many miracles that has been done in the Shembe lineage, starting from the era of uNyazilwezulu, followed by Ilanga Lamalanga, followed by ngeNkosi, uNyazilwezulu, up until today as we are being led by uNyazilwezulu. Shembe is the spirit that comes directly from God. One cannot loiter around looking for it. The person to which Shembe spirit descends upon becoming ngeNkosi and the leader of the Nazareth members. Becoming a Nazarene is not a thumbsuck activity. Many members undergo a calling process, which is unique from one member to the other. The ancestors enlighten and direct a chosen family member to follow uNyaz. These members are the ones who became followers of uNyazilwezulu and are adamant to follow him no matter what it takes. The Shembe whom the Holy Spirit descended upon is very peaceful. In the history of the Nazareth Baptist Church, the true Shembe has never put his name forward. The South African Constitution permits citizens to choose their own religious domains. As the members of the Nazareth Baptist Church, we would also appreciate to be given that opportunity to make our own choices regarding who to lead us. This is our right as per the constitution of our country. uNyazilwezulu possesses all signs of holiness. Therefore, people do not require permission to be his followers. It comes from within themselves. There is a larger number of people who chose to follow uNyazi since then. Even in the biblical times, those people who were sent by God used to face a lot of challenges, such as Daniel and his companions or friends, Nebuchadnezzar and the golden statue, Darius and his kingdom of Medes and Persians, and also Pharaoh. I'm just highlighting the incidences that all of us can reflect from. Herod and many others. So even today, descendants from heaven are still suffering. To believe means you choose and agree with your heart and spirit. Now therefore it is evil in your eyes to serve the Lord. Choose this day whom you will serve. The Nazareth members have chosen uNyazi. The meter should also be activated on that. As I've quoted the words from Joshua. Coming to ebuhleni, the Nazareth Baptist Church does not have a mission that has been built with the sole purpose of congregating the church members. Instead, there are many worshiping points all over South Africa where church members assemble during Saturdays and other divine events. The ebuhleni homestead belongs to the family of Kwashembe and the grandfather of uNyazilwezulu. So we wish to appeal to the media to conduct a thorough research regarding ebuhleni homestead rather than documenting hearsays from different people having no background
and theoretical or if not spiritual direction. uNyazi and the great grandchildren of uNyazi are doing that, and all what they do at their homestead at Ebuhleni. In instances where uNyazi visit a place, even in town, in a short space of time, people congregate where he is. People congregate with the purpose of making requests and asking for blessings. They do this without any announcement being made that uNyazi would be around. However, if people doubt uNyazi, they do that within their own right. If you can read Luke 7 verse 9, Luke 2 verse 22, and Job 37 verse 14 to 16, uNyazi is around us and not overseas, where we will find it difficult to reach. So we appeal that Nazareth Baptist Church members be viewed as the force to be recorded with. We not tolerate any situation where our right to faith and spiritual being are being tampered with. So it is critically important that we deliver this statement to all of you. But I will just move to ISiZulu so that it becomes clear to all of us, and all the media houses are being covered. In fact, we were supposed to start with ISiZulu. But sometimes ngaphambi kokuveza uvo lwethu siyafisa ukuthi njoba silapha ngeNgeSiqabetho nentsha yamaNazaretha inabasho, sizobeka nje iposition yethu njengamalunga ebandla ngokuthunywa imizwa yethu ukuthi masikwenze lokho. Siyafisa futhi ukwenza i-disclaimer in advance ukuthi asizili ukuzodila about the nitty-gritties, the merits and whatsoever pertaining with amacala akade qhubaqhubeka, ngoba bakhona ebandleni abantu abakwazi ukudila nalokho. Sifuthi ukuthi izwe lazi futhi iqondo ukuthi iningi lamaNazaretha kuyizinkumbi ngezinkumbi alandela uNyazi oluhlezi kubo kwalo ebuhleni, silandela ngokuvuma okusuka ekujuleni kwezinhliziyo zethu asiphoqiwe. Mhlambe kumele sicacise ukuthi uma sikhuluma ngoShembe kasikhulumi ngesibongo kuphela, kodwa sikhuluma nangomoya oyingcwele ohola inkolo nebandla lamaNazaretha. Ngemisebenzi nomoya ongcwele owehle enyameni yakwaShembe nawo uShembe. Abantu balandela bakholwe yiwo lowo moya. Lowo moya uqhamuke ezulwini kuJehova wehlela lapha kwelakithi eMzansi esizweni sikaPhunga noMageba. Ulandelwa izinkumbi zabantu ababizwa ngamaNazaretha ngokuyalela kwezwi likaThixo. Lowo moya oyingcwele wenza imisebenzi emkhulu eyenza sikwazi nathi ukuphumela ubala. Ngibaleke imisebenzi emkhulu uShembe seka yenza ezindaweni ezifana nakoBhalithu nakoTafelkop, ukwehlonisa ubulili ezinganeni ezazizalwa zingahlukanisile, ukuthethelela nokukhipha iziboshwa emajele, ukuvula amehlo ezimpuphude nokunye okuningi okwenzeke enkosini ezala uNyazi uTheko lenkosazana nakomkhulu lalo inyanga yezulu nelanga kuze kufike kumqalo wendlela. Lezi imanga neyigemegeme zikaNkuluNkulu lokhu njalo zenzeka. Lo moya awuphumputhwa futhi akekho uShembe wake wasifunela wona noma wawuhambela, kodwa uzehlela wona usuka kuJehova, bese ukuthi lo owehlelwe yiwo abizwe ngeNkosi yamaNazaretha. Ukukhethwa kwamaNazaretha kwehluka ngezindlela eziningi. Ngithi ukukhetha inkosi kwamaNazaretha kwehluka ngezindlela eziningi. Abanye bayakhanyiselwa nje emicabangweni yabo, kanti abanye baboniswa ngabakubo ikakhulukazi abangasekho okunenkolo lenkulu ukuthi iningi lamaNazaretha asuka eholelwa ngabangasekho kuleli bandla noma kuShembe. Uma bezindaba bengazicwaningela inqwaba izinto abangayithola bekhanyiseleka kuzona
ngonyazi okuyilona oluhleli esihlelweni njengamanje. AmaNazaretha alandela uShembe anokuthula, anenhlonipho, anokusithoba futhi awalandela amasiko amukelekile kuJehova. Nangoba silapha namuhla silapha ngaleyo migomo yaleli bandla. Silapha ngenhlonipho nokusithoba. Ngomlando walobuNazaretha kusukela kumqalo wendlela wayephuma engene ezinkantolo elale ezintabeni abizwe nangesela, abizwe nangumdukisi, kodwa konke lokho akuzange kuphumelele. Kunalokho ibandla lakhula ladlondlobala njengoba lobuNazaretha nobuKristu babungena buphuma ezinkantolo kodwa abuzange kuphele. Ngaleyo ndlela siyathanda uqinisekisa umhlaba nezwe lakithi ukuthi ifagugu labo okubuNazaretha ngeke buphele. uShembe okhethiwe ezulwini nguyena oze azithole emangalelwa ngabantu abafuna kumephuca ubukhosi baphakade. uNyazilwezulu luphethe zonke izimpawu zobungcwele, ngakho ke abantu abadinga imvume ukulandela noma ukukhonza uNyazi. Kusuka izibilini zezinkumbi zamaNazaretha kubalwa nengxenye enkulu eyakhetha uShembe oUnyazi, ngoba phela singeze sakufihla ukuthi abantu uShembe bamkhetha usuku nosuku. Ngisho nasemandulo izithunywa noma othumekile babebhekana lezinselelo esingabala kusuka kuAshpenazi induna yaseBhabheli okwakumele iphoqe ngenkani ukufundisa uDaniel nabahlobo bakhe imikhuba yaseBhabheli. Singabala udaba lukaNebukadnesari, naye wazama ukuphoqa ithunywa likaNkulunkulu uNebukadnesari nabahlobo bakhe ukuba bakhonze ithole legolide laselibeliwe. noDanariyu umbuso wakhe wamaMede namaPerisia. uFaro siyalazi udaba lakaFaro ngenxa yesikhathi ngeke ngisagxila kulo, nodaba likaHerodi njalo njalo ngeke ngisagxila. Kube namuhla lusahlushwa lolu libo lwasezulwini. Ukukholwa ukusikhethela ngokuvuma kwenhliziyo nomoya. Washo uJoshua kuma-Israyeli wathi, ayikhothi, ngakhe uma kukube emehlweni enu kumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza. AmaNazaretha ke asikhethele uNyazilwezulu. Uma abantu befisa futhi benothando lokuqinisa lokho, bangasebenzisa ngisho nobuchwepheshe besimanje ukuzenzela ucwaningo online. Bazitholele bona izimpendulo noma baziyele bona ebuhleni bamaNazaretha ukuze bawuzwe lo moya omnandi esuzwayo owenza sizizwe sengathi sisezulwini kodwa sisemhlabeni. Uyiwo lo moya owenza ukuthi cha, ukuthula kwethu kungakusivumeli ukuthi sikwazi ukuthula. Ngiyafisa nje ukwedlula ekuthenini ibandla lamaNazaretha njengoba lidume ngebandla lakwaShembe likhonzele emzini wakhona kwaShembe ebuhleni. uShembe walandisa ngokwakha imizi ayiqamba amagama bese abalandela uShembe besondela kuleyo mizi bakhonzela khona ukuze ethi uma ibuya uShembe ohola amaNazaretha abacebe kuleyo ndawo noma bahlangane nayo kuleyo ndawo ukuyobika insizi zabo. Siyazi ukuthi thina amaAfrika siqhamuka kuphi nosizi. uNyazilwezulu ngumzukulu weNkosi inyanga yezulu. Ngakho uNyazilwezulu lukubo ebuhleni namuhla okungathi yikomkhulule lamaNazaretha ngoba uNyazi ilapho longolwa khona. Eminye imizi amaNazaretha eminingi ikakhulukazi emisha yakhiwe ngamaNazaretha akwezinye izindawo ukuze uShembe uma ewavakashela afekele kuwo. Yonke imisebenzi uNyazi nezizukulwane lesizwana seNkosi inyanga yezulu luyenzele ebuhleni. Ngisho amagentsemane ongamandliza eNkosi inyanga yezulu noThingo akhona lapha ebuhleni. iNkosi uThingo yaxwayisa kakhulu ishumayela emachunini emzimo yana sePort Danford enelisiwe ngetulo elimbandakanya amalunga athile ebandla lokho amaqhinga okumgudluza esihlabeni. Lokhu kungenye izindlela eyasivula amehlo njengamalunga ebandla singamaNazaretha. Sabona ukuthi kungakuhle ukuthi ngesinye isikhathi ezinye izinto sikwazi ukuthi siziqondise. Uma uNyazi lokho lavakasha endaweni ethile ngisho nasedolobheni imbala ngokuphazima kweso kuvela ukuthi mbo lubu uNyazi lungazange libize umuntu. Abantu okuhlanganisa amaNazaretha nomphakathi jikelele bayaluthanda nje uNyazi ngokusuka ngaphakathi ezibilini zabo. Kepha uma singaba nokulungabaza ke uNyazi kulabo abalengalabazayo, thina sitha kulona icala lelo singabantu njengoJohani wayeumuntu. Ngesinye isikhathi wahlusha
wahlushwa ukwehluleka njengathi njengoba singabantu sehluleka. Sifunda ukuthi ngesikhathi wayeyisiboshwa sika Herodi wahlushwa ukungabaza uJesu Kristu. Waze wathumela abafundi bakhe ababili. Njengoba namhlanje nathi abantu abangabaza uNyazi siyabathuma lapha ebuhleni ukuba bayombuza uJesu. Bathi ukaLuka 7 verse 9, wena unguye yini ozayo noma sobheka omunye na? Wayesefikelwe ubuntu uJohane esebungabaza ubukhulu bukaKristu. Nathi sithi namuhla sikulowo mlando ukuthi uJesu wathi kubo, hambani nimlandise uJohane lokhu enikubonile nenikuzwile ngezindlebe zenu ukuthi izimpuphuthe ziyabona, izinyonga ziyahamba, abanochoko bayahlanjululwa, izithulu ziyezwa, abafileyo bayavuswa, abampofu bashunyayezwa ivangeli. Ubusisiwe ongaye ukukhubeka ngami. Nathi namhlanje sithi ubusisiwe ngalezi imanga ezenziwa uNyazi. Babusiswa abantu abengeke bakhubeke babona inyama yomuntu, bangobona umoya ongcwele owehlele kuyo. Nathi sithi uNyazi alukho phesheya ukuthi niyofika kanjani futhi niyofika la ngubani. Mawufunda incwadi kaJobe 37 verse 14 15 16 uthi beka indlebe uthule uthi do, uzindle ngezimangaliso zikaNkuluNkulu. Uyazi yini ukuthi ushayela kanjani umthetho enze uNyazi lwakhe lubanize emafini na? Uyazi yini amafu andleleke kanjani na? Ungamemeza yini kuze kuzwakale emafini? Ungayithuma yini imibani ukuba ihambe bese uthi kuyo bheka silapha? Bani ongabala amafu ngokuhlakanipha na? Imbuzo loyo ebuzwa encwadini kaJobe ayibizwa yithi, ayibuzwa inabasho, ayibuzwa ISiqabetho, ibizwa nje iBhayibheli. Ilona nje liyayikhulumela ngalolu Nyazi oluqhamuka emafini. Ngakho ke ingakho siyinhlala emafini. Siyacela ukuthi kungenziwa sengathi uma kushiwo ibandla kukhulunywa ngamatshe noma inkomo noma izimbuzi nje. Ngabantu ibandla. Futhi ke abantu abalandela uNyazi bakwethu baphila nje saka. Futhi banelungelo lokuzikhethela njengiyalelo womthetho sekelo wezwe esiuhloniphayo kakhulu. Ngoba ulikho abantu abahlonipha umthetho sekelo njengathi. Ngakho kawuhlonishwe umthetho lo wezwe ngoba umunye imithetho esayilwelayo namalungelo esawalwelayo. Umqalo wendlela ke ungobanye abantu othi uma wenza ucwaningo nendlela ahlonishwa ngayo owenza imisebenzi emikhulu ukukhulula abantu bakithi wakweza imphefumulo. Siyabonga. Siyabonga kubaba uDokotela Mahayi. Sicela mhlawumbe ngaphambi kokuthi siqhubekele emibuzweni sicela ubaba uMshumayeli ukusondela ukuzokwenanela ikakhulukazi njengomuntu ophambili ohlelweni lentsha yamaNazaretha. Ngiyabonga sihlalo olomhlangano ngenkulu inhlonipho. Ngifisa kubingelela ithimba esamba nalo ISiqabetho seNhlalamafini esiholwa uDr. uMahayi noza kwethu esinabo ebuholini bentsha leli bandla iNazareth Baptist Church Youth for Shembe edumengele nabatsho nabafowethu abakhona la, mfowethu uNgqondo akaNgcobo omeli insizwa ezobumbano, bese ngibingelela ke zonke inhlaka zeindaba ezikhona la endlini egameni leNkosi yethu elihle kakhulu esithandayo uNyazilwezulu. Kafushane nje ukuzokweseka isithulo umfowethu uDr. Mahayi ukuthi asikho la
ngokuthunywa umuntu othile sila ngemizwa yethu nangokulandela inhliziyo zethu nangemphefumulo wethu nangokuthanda kakhulu uNyazilwezulu. Istatement avale ngaso esekuthi mawukhuluma ngathi ebuhleni sithanda uNyazilwezulu asizona mhlambe inkomo ongaqhumisa isiswebhu noma zimbuzi noma amatshe ongawaqulu abeke noma kuphi. Sisifisa mhlambe ukuthi izwe lazi ukuthi siyalithanda uNyazilwezulu. Sekwenzekile konke siyalithanda uNyazilwezulu futhi silandela ngenhliziyo zethu zonke nangemphefumulo wethu yonke. Le nkulumo kafishane ilapho nje. Njoba ngimla noza kwethu sika ofisini lenabachu intsha ethanda uNyazilwezulu mongayebala ungedlula kuyigidi ezimbili. Mhlambe izwa lokwazi lokho. Sifisa futhi izwe likwazi ukuthi mawukhuluma ngebandla lamaNazaretha okuhlale kukhulunywa ngezibalo ezibalwa zifike egidini ezisikhombisa. Usukhuluma ngamaNazaretha alandela uNyazilwezulu. Mhlambe ke siyabonga nje uba khona kweni la ngoba ni umlomo wethu ukuthi ulwazi noluhambise njenga bantu beyindaba. Sithi ke nathi sisuhla ukuthi lwentsha lelibandla siyalithanda uNyazi. Ngisho ingane na 5 years ngizokwenzela umzekelo nje umfishane sike sathi lapha kwelakithi eMtubatuba sonikela umnikelo wokwakha eThempelini eThokozani. Kunondodakazi wami wenza ugrade 3 ubuza uma wakhe ukuthi masebefike eThokozani lukhona noNyazi la 3 years wenza ugrade 3 lukhona noNyazi la uthi umama wakhe alukho. Ithi ingane yami ngathi pho sizokwenzana la uNyazi malungekho. Khuluma ngomuntu wenza ugrade 3 angazi ke lo muntu lo ukuthi uyomshintsha kanjani uthi uNyazi aliyona inkosi yakhe aluyena uNkulunkulu. Siphila saka futhi luNkulunkulu ngayo yonke lenkulumo esithule uDr Mahaye. Kafushane nje ngiyabonga ithuba sihlalo ukunika lona. Ngiyabonga. Sifike endimeni la sizokwazi ukuvumela khona uma ngabe kukhona abanembuzo ikakhulukazi abaqhamuka kuma media houses ehlukahlukene. Sokalisa ngicela ungilekelele la uzothi makubuza umbuzo ubhale phansi ebese obaba abaphambili kwipanel bese beyakwazi ukunqumuza kancane bese beyabheka ukuthi imuphi ozowuphendula. Ngicela ukuthi uma ngabe umuntu ebuza umbuzo aqale ngokuzethula kuqala ukuthi mhlawumbe uqhamuka kuyiphi media house bese awubeka umbuzo ebese uthi mawusubhaliwe umbuzo bese behlanganisa amakhanda. Ngicela ukuthi ke sidedele imibuzo noma mhlawumbe ibe emithathu okwamanje ebese sibanikeza ibreak lincane beyiphendule ukuze kungabe sekugcina sekuba nemibuzo eminingi engaphendulekile endlini. Uyothi onombuzo nje aphakamise isandla ngabe sengimsondezele imic bese eyabuza bazizwele bawubhale phansi umbuzo bese bethatha isikhashana ukuze bekwazi ukumphendula. Sesingadedela imibuzo. Yes, Sambona igama uThabiso Goba from Media 24. I just want to know, is there any reaction towards the Constitutional Court's ruling from last month that I'm sure we all know the Constitutional Court ruling that, you know, puts Vela Shembe as the rightful, the late Vela Shembe as the rightful leader for the Shembe congregation. I just want to know, you know, is there any reaction and does that change anything in terms of going forward for the church? Siyabonga ngiyethemba bawubhalile phansi umbuzo abafowethu. Omunye futhi onombuzo singayithatha nje bemithathu. Thank you. Ngibambela. Ngiyabonga uNgena from Kakasi FM News. Bengafisa ukwazi ukuthi
ngabe uhlaka lolu luyini uhlaka lwini lolunilona isiqabetho nenhlalamafini uhlaka oluyini luhlanganise obani nanokuthi lumelini luyini umsebenzi wawo ukufoma kwalo lifomela ukuthi ludile nani lisebenzeni lwenzeni cishe yoqhamuka emva kwalapha follow up question. Siyabonga. Esidlulela embuzweni wesithathu. Engathi umbuzo wesithathu ebese ulandela usukhavekile kusho ukuthi ngingathatha nje umbuzo wokugcina komunye before sinikeze obaba ithuba lokuthi baphendule imibuzo esiyibuziwe. Uma kunombuzo wesithathu noma sithathe ikhefa nje lincane lokuthi sibaphe ithuba lokuthi baphendule. Ukungabikho kwemibuzo ku seshiya nethutshana nje lokuthi ake nithi kuyicubungula imibuzo bese emva kwaloko obaba beyayiphendula. Ngizoqala la ngizophendula kulo qala umbuzo obuza ngereaction towards I court judgment osuka ku media 24. Cabanga ukuthi uDr Mahayi ucacisile ukuthi asizile mhlambe la ukuzokhuluma ngemininingwane yecala nezinqumo zonke ngoba ebuhleni sinali ithimba elibhekelele ezomthetho. We have our legal team, so asimeleke bona la ibona bangaphendula kahle kulombuzo njoba ekhulumile uDr Mahayi ukuthi asizugxila kakhulu kwimininingwane yezinkantolo namacala. We have our legal team ebuhleni we are responsible to address media and the outcome. Ngiyabonga. No, thank you so much. I think I should attend to the second question. ISiqabetho seNhlalamafini is a body. You can call it a forum constituted by the members of the church seeking to have input in the development of the church. Its sole purpose is to have an input in the development of the church. It is made up of different people from a myriad of expertise, from academics, intellectuals, scholars, those people who are grounded in the church principles, those people who solely embed their thinking in the norms and standard of the church. That is how it is constituted. It's made up of those people from different facets of life or aspects of life. So that's how far I can go. Mhlawumbe ngesizulu ngathi isiqabetho umzimba wabathile abangamalunga baleli bandla abayisungulele ukuthi nabo babe neqhaza abangalibamba ekukhulisweni kwesonto nasentuthukweni yesonto. Ihlanganiswa abantu abaqhamuka emkhakheni ahlukahlukene. Kungaba zifundiswa, kungaba abantu abanekujula nenjula yebandla esikulona. Kungaba abantu esingathi they are patriotic. They are driven by patriotism ngoNkulunkulu noma ngomprofeti wase-Afrika. Abona
ubuza umbuzo critical because our founding principles waba ukuthi lenkolo yabantu abamnyama isukaphi. Uma ungenza iresearch kahle ngenkolo yakwaShembe uzoyithola ukuthi ihlezi kakhulu kwinkolo yama-Ethiopians. Angithi kudala izinkolo zayicategorized, iChristianity yayicategorized. Leli bandla ke sibuka njengebandla elikwazi ukurevive noma resuscitate noma rejuvenate ama principle nesizinda somuntu sisi-Africa. Umuntu oqala, the cattle of humankind, umuntu oqala umnyama. Although lo muntu omnyama esikhuluma ngayo Adam is made up of imhlabathi ehlukahlukene, kodwa uqhamuka lapha eEden. So kwasabantu benikwa ithuba indlela abayophila ngayo. uNkulunkulu wabatshela bawuphila kanjani. Kuhamba kwesikhathi kwalokhu kudayilutheka kuphela unye kwakulandizwa ukuthi sasicolonized along the line. Ngoba nayo iGibhithe noIsrael was colonized. Inhlupheke eziningi njengoba sikhuluma ngoDaniel. uDaniel wahlupheka ngoba wayesekuthunjweni. Ngathi noma ngizwa kahle. So isunguleke isiqabetho because sifuna ukwazisa umhlaba ukuthi wayengeyona isiphukuphuku umqalo wendlela. Umoya kaMqalo wendlela usokhona namhlanje. Namhlanje usona isiphukuphuku. Asididekile, sikliye ngesekulandelayo. So ke isiqabetho ke sisungulela ukuthi okunye kwaso siconduct the scholarly lessons, lecturers, memorial lecturers to resuscitate ilegacy yebandla lethu. Asisho ukuthi ayikho resuscitated. Nathi si add value. Nathi we are just adding value ngoba sikhulele lebandla, safundiswa yileli bandla, esiyikho siyikho ngaleli bandla. Ngakho kufanele sibe proud ngalo. Gona those days safunda izikole osha isiphambane ekhanda. Kuthi ulandela umuntu wakho ngelamapheko wandizwa okuthiwa ushaya embuhlane. Today ezweni elikhulekile engakho sinibiza nje ngoba siyanthanda beindaba. Yabona abanye abaningi la impela ngangabafundisa kodwa nje siyanthanda nina beindaba. Kuhle nje siyajabula nje amanihle kanje nizolalela nje into oyele eAfrica engathi ngayithatha ke nani nihambe nayo ngoba ilegacy is about African philosophy, indigenous thinking esifuna ihlale emqondweni yabantu. Abantu ke beyiqhenye ngokwabo before ba adopt okwabanye ngoba vele siyathuthuka. Eyibongela. Siyabonga Dr. Bekuna follow up questions angazi noma mhlambe kufanele ngiqale kuwo yini kanti ukuba ngedlulele embuzweni emisha. I follow up question. Okay, ngicela abalungisa amapeni. Sizobuza ngizosebenzisa yona le. Imbuzo ngizophinde ngithathe round embuzo emithathu ngokulandelana kwabo dadewethu bese baba fethu bababili. Oqala umbuzo ngicela uqala kuwe. Ladies first. Sanibona uNtobosibisi from 1KZN TV. Ngicela ukuchecka ukuthi le forum eyona wonke umuntu oyinazaretha noma ilokho nje. Sibhalele phansi umbuzo. Yes, thank you so much for clarity, Doc. And as you've just mentioned that the forum is made of intellectuals and academics. So I think it would be fair, therefore, for these intellectuals to answer the question of my colleague. What does this forum make of the decision of the Constitutional Court? This forum, because you did say you're seeking to develop the church. So I think as part of us understanding where does this forum stand, we really appreciate to know and to hear whether you accept the court decision or whether you're not happy with it. And now that it's there, what's the way forward from this forum that is seen as the light to other church members, as you, the people that would shine light to them, enlighten them on the way forward, as you did say toward the end, that you do respect the rule of law. So I really appreciate it if we can get a response on that. Also, we are sure ukuthi
nibheke kakhulu ekutheni likhule njalo ibandla lidlodlobale. Yini imizamo eniyenzayo? Ikhona imizamo eniyenzayo ukuhlanganisa ke ibandla lonke nokudala ukuthula kuma Nazaretha onke ngaphandle kokuthi niphuma iqhulu nomholi othizo oyedwa? Bese ibhala imibuzo. Yeah. I think Ulendela, my colleague Ugina, has covered me, and I just wanted to say that I do respect that you guys are Nikolana to talk about legal matters, but I'm not we are not asking about a situation or a legal matter that is still proceeding. It's the Constitutional Court, the highest court in the country, has made a judgment. It made a judgment a month ago, so the matter is over. You can't appeal a Constitutional Court ruling. So maybe if we can ask this question in another way: does this body recognize the late Vela Shembe as the rightful leader of the Nazareth Baptist Church, as the Concord ruled? Siyabonga. Sisebenzisana le lapho dokotela. Sometimes I think I've learned that this has become the core of your arrival here sometimes, with preconceived perspectives. But it suffices to at least make a preamble so that I will be clear in your question. Faith, spirituality, and religion becomes a very critical model to understand, because you might think that we are running away, not knowing what model that associates these three concepts interchangeably. So faith is nearly impossible to define. It means something to different people or different individuals. Faith is understood to be intensely personal and often seen as extremely very private. Faith. So nobody on our behalf or on behalf of the church can dictate on the followers of uNyaz, irrespective of what, because something personal, something private. So for your information, this church was founded in 1910. Although it's not 1910. 1910 is just an endorsed, sealed year by Isaiah Shembe. So Isaiah Shembe, as uMqalwendlela, we call him uMqalwendlela. Its postulations is very critical. Therefore, the Berkeleys, the wranglers of or Berkeleys for the succession has been there since 1935, in the aftermath of the passing of uMqalwendlela. But this church has been never collapsed because of. So our interest, Baba, as we are interested in the development of the church, our interest is not on something that out of our own belief and faith, we are not compelled to think that the church is collapsing. Ngubalela from 1935. Ngikhathi ngithu statement ngikhulume na wayeboshwa uMqalwendlela wayeboshwa senkantolo, but ukuboshwa kwakhe ikona okwenza ndlondlobale kakhulu,
manje akuyona interest yethu ukuthi siphendule into yecala kunabanikazi bayo ngoba thina akuyona interest yethu ngoba akukho lapha thina kusiphazamisa khona kule aim yethu ukudevelop ibandla. Uyabona into angithi thina sithi we are responsible for, we have taken out of our own ukuthi nathi sibe ne-input angithi ekudevelopeni kwebandla. So into esiyibona ingeyona inkinga ekudevelopeni kwebandla asikwazi ukuthi ibuye izongena kithi njengesiqabetho kube yinto esithi thina iyasikhathaza. Asikhulumi ngalokho ngoba kunabantu abadila nawo ngokwesonto futhi akusikhathazi nje. Mhlawumbe nganikhathaza nina because nina ngabe indaba nifuna ukwazi ni right futhi. Kodwa nje ke thina kusikhathazi ngoba is out of the purpose for us to congregate such a press conference. Thank you. Okay, thank you. Una question asela. Akulungile madoda. Akulungile madoda. No una question asela bo. Ithi ngabe le forum ifaka wonke namalungu ebandla. Cha bo. Ayifaka wonke amalungu ebandla. Ngithe nje ibhodi nje. Umzimba nje okhona ebandleni. Futhi o independent ona kakhulu ongekho kuma structures ani ebandla. Sicacise lokho. Yabona uma nizingane nje ebese nisungulela into yenu yokuthi nilekelela ubaba ekhaya kusuke ukhona ubaba nomama nabafowethu kukhona ikwagoga ngithi ngakho ke bakho bayazi abantu abashisa ini impepho kodwa izingane ziyamfihlela nje ubaba kwesinye isikhathi zithi wesiqoqe imali ethile ubaba ufuna ukumthengela imoto ngoba usifundisile angithi akulona icala lelo akulona icala lelo. So ke siyilo mzimba ke asifaka konke amalungu ebandla but ungena laba nje soke beyithandela because akuwona umthetho webandla. Ungena nje soke beyithandela ukuthi nababa beyijoinela bangayijoinela. Ngiyabonga ngilidange bakwethu. Ngicabanga ukuthi imibuzo yonke isikhavekile. Kenzeka kube khona i-follow up. Ngoba sinasi isikhashana. Bangisiza la emabomveni. Bangisiza emabomveni. Cha, angithi thina sichazile ukuthi siqhamuka kuphi. Angithi sichazile nje. Sasiqhamuka ebuhleni ngaphansi koNyaza ngithi. Manje kuzoba difficult indaba bendaba ukuthi ebese sikhulumela abanye. Sikhulumele nje abanye noma sibafake kwi-purpose glass. Noma kwi stroboscope noma kwi barometer ethile. Ngithe leli thina ebuhleni singabantu abahloniphayo. Sihlonipha nje even ukukhuluma kabi ngomunye umuntu. Ngoba kusuke singaseyona inkolo. Ningenyanga izobe indaba. So asithi uma sesibhekwa ama camera bese siba nenkinga cha. Siba soba nje futhi singabikho allergic. Siba soba nje kahle. Ngoba sifundiswe inhlonipho. Ingakho nalokho sikwenza nje ngani ngenhlonipho. Ngakho asikwazi ukukhometa abanye ukuthi ibandla lihlanga cha asikwazi ukukhumela abanye ngoba yithi nje there is no collective agreement esingathi la imandatory ukuthi sizoyenza. Thina zokhuluma nje ngemisebenzi emkhulu uNyazi abanye abantu bebedideke ngalo eliyenzile neliyenzayo. Nasala uqhubeka liyenza ngoba lento ingaphakathi kulo. Abona makufika isishosha sibusukume ngeke ukuthi ngakusasa ngoba wena usalithanda uNyazi bese engasukuma ishosha. Zolokhu isukumile nje ishosha. Ningizwa kahle. Zolokhu isukumile nje ishosha. Nempuphuthi lokhu izibonile nje. Yebo. Siyabonga. Siyabonga ngobeka khona lapho Bob. Kusekhona eminye imibuzo. Nawe yahoqala umbuzo. Makhona omunye uzophakamisa nje bese ngiyasondeza umbhobho kuye. Sanibonani. Wasikhona cele from isoleza newspaper. Nguzwa uthi ngeke ukukhulumela abanye. Kodwa manje
iqinisile ukuthi nonke ningabendle yodwa nonke nomqalo wendlela. So ngicabanga ukuthi umbuzo oza ukuthi ubungawuphendula nje ngoba abekho abanye angithi sinecwele lithi wonke ama-Nazareth mawuba munye njengoba umbali yasemende. Ngicabanga ukuthi yonke lento ingena lapha sikhuluma nje ngabantu abangaphansi kumqalo wendlela. I'm not sure noma umbuzo noma i-comment yini. Bese kuba udaba la ngizama ukuthola ukuthi njengoba nithi nisikhulumela nina, yes nisikhulumela nina, but niyazibona yini nina niphuma ebuhleni bangathiwa nakho impela kuyaphunywa, niyazibona yini niphuma ebuhleni? Hayi ngiyaphela lapho. Sizobe silungisa. Uma kukhona omunye onombuzo ukuze sisithathe sonke. Usetafuleni nombuzo. Na umbhobhe etafuleni nawo konke kusetafuleni. Cha uzongilekelela usihlalo wenabasho ngapha makhona lapha umuntu ashiya khona bakwethu. Cha baba kunalento kuthiwa unity in diversity. Baba. Yeah. Niyabamunye nebe ibumba kaSimende kodwa nihlukene ngembono. Nihlukene nangokwenza. Nihlanganiswe nje principle kuphela ngoba umqalo wendlela asisho ukuthi mina ngigudlane nomkhwanazi kanje. Akusho ukuthi kodwa asigcine imithetho yakhe asilobele yona. Inaye ayigcizelele ngenceke yakho Moses. Ukuze ukudumisa kwethu kwamukeleke kuThixo eMkhosi. Ngakho ke leyo izongibuyisela lapho ngoba ngiya understand ukuthi ufuna ukuyaphi yabo. Cha simunye nje njengebumba likaSimende. Uma ungabuza namhlanje ukuthi amaluthela wayaba amaluthela. Ebese uthi umbishop amaluthela akapha uthi kwenzakalani eMaromeni. Antu kwakuyibandla lodwa. Angithi ningakwenza mase kuba abantu abamnyama. Abantu abamnyama bavalele ekhoneni elingavalelwa abanye. Anti ngizwa kahle. Ngikalisa nje ngamaRoma namaluthela through Martin Luther. Ifana exactly ukuthi abantu nilandela uShembe umuntu. Isibongo sakwaShembe ibandla lisibongo. Kodwa umuntu ebekhonza yena ebandleni lisibongo. Kodwa maku umuntu omnyama cha kufanele. Kufanele amasiholwa umuntu omnyama. Athi umuntu omnyama kwazi uholwa umuntu omnyama, ngcono aholwe umuntu omhlophe. Asho umuntu omhlophe naye eholwa umhlophe. Omhlophe akasho ukuthi akafuna uholwa umhlophe, ufuna uholwa umuntu omnyama. So ngicela ukuphendula kanjalo lapha bese unombuzo wakho omunye uthena umbuzo wakho siyayibona siphume ebuhleli ubani sibongo baba ucela uNdosi. Uthe konje ucela lapha kwisolezwe. Cha Ndosi ungakwacela nje wena. Ucela nje baba. Ya ucela impela. Impepho ishisa kuphi? Kwacela. Angithi siyabonga baba. Ngeke uyishisa kwamahaya. Ungaba nenkinga baba. Angithi sitheni uNyazi nalo lusindisa abantu. Sitshelwa nawo ukhokho bethu ukuthi asambe. Kunentini ngezenza kithi sisikhombe khona asiyi ngomjayivo. Asiyi ngeguqa. Siya nje impela siyisopa. Manje bona mangizothunywa abakithi uthi angiye lapha mina ngikwazi ukubaphikisa. Manje ku-unfair ukuthi ubuze mina. Yebo. Ukuthi mina ke ngiye noma ngingayicha. Angithi ngithunyiwe lapha mina. But angifuni ukungena kulokho kakhulu ngiyabongela. Angazi ihlalo khona bengafisa ukueda. Cha kafushane nje khona lento ekuthiwa inkolo. Yabona inkolo ijulile. Yabona mawukholelwa mfethu entweni noma ngabe yahlobo luni. Akekho umuntu ongakukhipha kuyona. Inkolo nje ngenye into. Siyazi ukuthi khona abantu abangena emlilweni wazo abasoka sikhombisa befuna ukukhishwa enkolweni yabo yokhonza uNkulunkulu abamthandayo.
sokhandwe omunye uNkulunkulu ukuthi akukhonzwe yena kusho inkosi yesizwe noma inkosi yezwe ehlonishwayo eshaya imithetho ukuthi wonke umuntu la ezweni lami uzokhonza leli thole legolide kodwa ngenxa yenkolo khona insizwe zathi ayi asikwazi ukukhonza lo uNkulunkulu wakho inkosi yesizwe singamanisa emlilweni usethi ke isithi inkosi nimethemba kanjalo uNkulunkulu wenu ukuthi uzonivikela ningashi lapha na zithi lezi insizwa noma singasha kodwa kongena emlandweni ukuthi asilikhonzanga itholele egolide sahla lo uNkulunkulu esikholelwa kuye inkolo ijulile iyo futhi eyenza ngisho Solomon Mahlangu kuthiwa bayikhalele enkantolo bonqunywa asukuma athi umfo wamaHlangu azikho inkantolo ezosiqeda awekho amasosheni awosiqeda awekho namaphoyisa enosiqeda sibaningi engakusho ukuthi nje igazi lami liyochela isihlahla esothela ithelo lezenkululeko ngikhuluma ngokujula kwenkolo njoba silapho onyazini nje inkolo bafowethu sicela niqonde lokho noma nikuyiphi inhlaka zokusebenza inkolo bafowethu ngeke ikhishwe umuntu kuye eyenze nombano okholelwa kuyona angajikiswa yilutho futhi ngiyabonga Siyabonga nanke omunye umbuzo ningilungisela into zokubhala ngesikhathi ngisasondela ukuze ethi mayiqala udadewethu nje namapeni benze njalo Igama nguthandeka ngwangobese ngikwiphephandaba ilanga umbuzo wami uzogxila kakhulu kubaba umkhwanazi ophethe la kwi-structure se-youth umbuzo wami ubased kakhulu kuma rumors esiwatholayo ukuthi the reason why we here or sihlangene la baba umkhwanazi bene nomhlangano izolo if ungaphosiswa day before yesterday where you discussed ukuthi nizomasha as youth inabashwa niyosho kubaholi bezwe ukuthi nihamba nonyazi if ungalaborate nje ukuthi kahle kahle lo mhlangano beni nawo if ubukhona ubungalokho yini if imashi izoba khona nini ngiyabonga dadewethu che Qungebe ngiyajabula ngoba ukhuluma ngama-rumors ohlala ngama-rumors nje hayi ama-rumors nje la dadewethu makungukuthi akuwona ama-rumors sonibiza futhi size la sizon address ukuthi yini ezokwenzeka mase kufanele ukuthi into iyiyo njengoba kusengama rumors nje ake sikugcina kanjalo nje kungama rumors okuyikho nokuthola futhi kanje yabo cha okuyikho nje sonibiza futhi sinitshela lokho nje kuseyiwa ama rumors nje njobusho uzwe kahle impela kama rumors mase kuyikho uyokuzwa ngathi manga uthi khona kuyikho Siyabonga ngibona sengathi imibuzo ayisekho endlini sicela ukwedlulisa nje ukubonga okukhulu nasiya esinye isandla ngiyaxolisa foka baba sokuthi mhlambe can we have a one-on-one masibeqedile Siyabonga mase siqedile sizoxoxa okuzokwenzeka mase siqedile ngicabanga ukuthi ngadlulisa ukubonga okukhulu nje kubo bonke abasondelile nemibuzo siyitholile nakho konke sinesifiso ke nothando olukhulu lokuthi inhlaka ezahlukahlukene zeindaba sidlulisa ukubonga ngokuthi uma ngabe sidlulisa isimemo ebese ziyasondela siyafisa ke ukuthi singama Nazareth
siphinde sibuyisele kuNkulunkulu ngendlela yenkolo njengoba kade siqalile ebese ke emva kwalokho ke icelo zama one on one seziyobe sezibhekeka ngendlela efanele. Sicela ukuthi nje sibonge kakhulu bese sibuyisela futhi kubaba uMshumayeli asibongele enkosini. Nkosi uNyazilwezulu kuqabadele uNdabezulu nomhlaba. Siyabonga ukuhlangana okuhle okubusisile sikucelile kuye uNyazilwezulu. Sesifike emaphethelweni alomhlangano. Sicela Nkosi ukubonga ngoba sibone umoya wakho uheleza kwaze afike ekugcineni. Sesiphuma ke Nkosi ngeindlela zonke size ngazo sithwalile siza la. Sicela Nkosi uphinde usithwale ngeindlela zethu. Bonke abantu abala endlini ikakhulukazi imenywa zethu ezihloniphekile okungabe indaba hamba nabo Nkosi ubahole umsebenzi wabo wenze kahle ngomoya wakho. Cela ngalakho igama Nyazilwezulu Shembu ingcwele kuze phakade amen. Siyabonga ngicabanga ukuthi njengamanje sezimbili icelo zama one on one. Ngizocela ukuthi mangabe sebehlakazeka abakhona endlini bese besondela phambili kuze kuzwakala ukuthi uhlelo abalifisa lungenzeka kanjani. Cha siyabonga ke besithi sizocela ke umfundisi ngoba usukhona umfundisi uGcwensa lo sithama sikhuluma lapha sathi phakathi kwethu kunabantu esithi ba grounded kwi theory yenkolo yakwaShembe nase kwi practicing bathi bengama theorist babe baba ama pragmatist. Umfundisi uGcwensa kungabanye babafundisi osebekuleli ibandla lokhazalwa osebemfundisi iminyaka abanye benula mhlambe ebamfundisi babe bancane mangibuka nje khona babengakazalwa. So umunye wabafundisi esithi uma kukhona esikwenzayo simcela ukuthi abe phakathi kwethu. Kodwa nje basishile ku statement akasithumile umfundisi. Ubonga nje into engithe izingane zike zithi amayihleze ekhaya baba umfundisi. Sibona ukuthi nangu baba usenzela izinto ezinhle. Bese zithi ingane somfihlela nje ubaba semhlanganisela imoto. Hlazana ubaba ezalwa nje sivele simnike imoto engazi. Nathi ke sizingane zala ekhaya asithunyiwe abafundisi bethu, sithunywe imizwa yethu uthando lwethu lonyazi. Selihlale lahlala kaphathi kithi laze la ngavuma ukuthi licindezeleke uthando. Engishilo ukuthi silukulo lapha sidontswe izibopho abanye ngenxa yabakuba abangabasekho ababathumela. Ngeke ukuthi uthunyiweke bese kuthiwa ngelanga usuyayikhethela kodwa wathi uthunyiwe. Umnikazi ukuthumile engashonga ukuthi khetha. Yabona nje ngikhuluma nani lapha ngikhohlwe ukuthi mina nje ngoba nginanengane kwami uNoqobo ngacelwa kuShembe. Ngayilanga mosuthi wena ngikhethe phakathi koShembe nokunye. Ngoba mina ngibe ngacelwa khona. Nengane ngiyizele ngeke ngayithola ingane ngihamba ngayicela kuShembe. So ngayicela kuLunyazi. Manje le ngane nje yazi uNyazi. Ngeke ukuthi ngeyilanga uyahamba noNyazi noma wahamba. Lo mbuzo lowo usukhamba sami. Unfair kule ngane. Kubhlungu futhi afuna ukuthi uzoyibuza ngokomthetho. Kubhlungu. Ngoba ngeke ukuthi awuhambi la wacelwa khona umnyombo wakho uyikhatha kanjani iumbilical cord yakho ungaka ingane ingakazalwa. Thina sengaphakathi esibelethweni soNyazi uyosizala ezulwini. So zesifo sesibelethweni sakhe uyosizala kuphi ezulwini. Cha ke besicela ukuthi umfundisi ke Nkosi yami ke simnike ithuba lokuba nje asho amazwi amabili ebese esinika umkhuleko wesibusiso abusise lo msebenzi osukwenzeka namhlanje siholwa nathi umoya ongcwele. Bese iplan ukuthi umfundisi okulinda bese sinalelo thuba usha amazwi okubonga ebese usibeka enkosini. Baba ngihlonipha kakhulu baba. Ngabe ngiyaguqa manje lezi zitulo lezi ziyabhetha. Kodwa ke kuyaguqeka baba.
ngikho njalo kuba grounded. Azivala amehlo. Nkulunkulu ongishembe. Nkulunkulu wamakhosi ezwe lakithi. Silapha Nkosi thina abantwana bonyazi. Ukuba sizothula indaba yakho Shembe. Oweza na emhlabeni kubantu abamnyama base-Afrika. Busisa ke Nkosi lokuhlangana kwethu. Kungabe Nkosi kwabantu basemhlabeni. Kube ngokwakho wena wasezulwini. Phelelisa Nkosi imicabango nezingqondo ezikhona lapha kulokuhlangana. Benzela abantu Nkosi bazi ukuthi wena wedwa Nkosi izwi lakho lelokugcina. Sikubonile Nkosi izwi lakho lidala izinto engekho ziba khona. Lidala abantu Nkosi baphile emhlabeni ngezwi lakho. Cela ke Nkosi ukuhlangana kwethu kube ngokwakho Sheme uNyazilwezulu. Manje nanini kuzobe phakade. Amen. Angenibingelele egameni elihle loNyazilwezulu. Amen. Baba Dr. Mahai no baba bengilandele le emzini omkhulu ebuhleni. Nabo bonke abakhona endlini ngiyanibingelela egameni loNyazi. Amen. Siyathanda ukusho ukuthi mhlambe alikho iphutha ekulandeleni kwethu inkosi uNyazi. Alikho iphutha ngokwasemhlabeni. Alikho iphutha nangokwenkolo yethu yasezulwini. Ngokwasemhlabeni kulelizwe laseningizimu neAfrika. Umuntu unelungelo lokuzikhethela. Unelungelo lokuzikhethela ngisho uhulumeni ofisa kuphatha. Ngiyaqolisa nginomkhuhlane. Uhulumeni ubusa kulelizwe njengamanje. Ubusa ngoba abantu balapha eningizimu neAfrika kwakhetha bona ukumphatha. Futhi kofika isikhathi lapho kosho bonke samfuna lo hulumeni asiphathe. Kulula ukukhombisa ukuthi abasafuni bangena nje egumbini bathi asisamfuni. Bangathiki lutho la kufanele bathike khona. La kuShembeke futhi ngokufanayo. uShembe ngokomlando kusuka kubaba omkhulu uhambe Khotame ngo1935 May 2 wahlala inkosi yesibili. Abantu ababa yiningi abalandela inkosi yesibili. Ngiyaxolisa. Yabahola yaze yafika ku1976 December 19. Angaza kwahle abazibala sengimdala mina ngaphuma esikoleni ngabo 66. Sengimdala ukuthi ayibusanga ngaphezulu kwamashumi amane eminyaka. Ihola lelibandla. Naya eKhothama ngo76 December 19. Ikhothama nje ukhona umne wabo ayigcotshwe nayo kusikhathi esodwa nangosuku olodwa naphambi kwabantu
phezu kwentaba yaseNhlangazi begcotshwa uyise maye bagcoba uyise uthi wena uyilanga wena uyinyanga uthi kubantu ma ilanga lisithela kuye kuveleni bathi abantu inyanga uthi ke lo inyanga kodwa makusithela ilanga kukhanyisa inyanga emhlabeni lolu hamba lukaze liduke kuze kube namhlanje inkosi yesibili ilanga ngibe khona isikhathi eside yaze yangigcoba yangenza umshumayeli ngo1971 kusuka ngo1970 kuze kufike ku1976 ayinti ayisayikhuluma ngaphandle kokuthi mayikhuluma esenkonzweni ithi thina sagcotshwa sababili kulomsebenzi ikhomba umne wabo inkosi yangayizulu ithi konke okuyoqhubeka naleli bandla kuyoqhamuka kumne wethu ithi la kimi akukho lutho ngizama ukuveza ukuthi asidukile akukho lapha sidukile akukho lapha ayathi khona kuyoshintsha sinenkolelo ke thina amaNazaretha sonke ongathana lonkolelo namanga yazenzisa sinenkolelo ukuthi izwi kaShembe lumlomo ongathethi manga okushiwo uShembe nje kunjalo kusuka namhlanje kufike egcineni azange beyathi ene kuyoshintsha emva kwesikhathi esithile kuthi inzalo yami kimi qhamuke uShembe ohamba phambi kwaleli bandla uthi ke kimi akukho lutho kodwa konke kuyoqhamuka kulo uze kumne wethu usho inkosi yangayizulu lawo mazwi ke uma safisa ukubizwa ngamaNazaretha asikwazi ukwalahla uma safisa ukuthi sikholele ukuthi uShembe umlomo ungathethi imanga asikwazi ukwalahla ngoba into esho uShembe yenzeka nanje udokotela eduze kwaMahaya uthi naye wacela nami nje ngihlela nje ngacela kuye baba wesibili waze wakhuluma mina umama wami kazange ashesha ngithola athi avanga athi mefika nje kuShembe bese etilalela sizomthola umntwana wathi sazohlala iminyaka wahlala iminyaka esithupha ekuphakameni elindele ukuthola mina iminyaka esithupha ngangithola le ndaba ngayiqoqelwa isazi sakaNgcobo kuthiwa uMavezi angixoxelanga umama lo nto esigane kwaNgcobo la emqatheni ebukhosini bakwaNgcobo esasilinde kanye naye kuphakameni angithandi kakhulu ngena kuleyo ndaba ngoba ngizile uzoxoxa yona kodwa ithanda ukungihlupha ngoba ngiye ngibuka inkolo kaMa ingaphezulu kweyami kakhulu ngoba ngangahlubuka mina methu uShembe hlala nje mhlawumbe uNkulunkulu methanda uyokupha umntana wena unawo umntwana uma wayesebatholile abantwana abathathu bashona baba angibazi mina wathola udadewethu omdala okuthiwa ujabulile wathola udadewethu esibili okuthiwa ubonakele wathola udadewethu esithathu okuthiwa uNtombiza bonke angibabonanga labo dadewethu ngaba khona bekade benabahamba ubabili bobathathu labo dadewethu uthi kuShembe wayesesihlalweni losikhathi inkosi ilanga izona ingane zakho namfazi lezo oyizabelo uNkulunkulu awusenayo umntwana kodwa ke cela hlala la ekuphakameni uma ithanda uNkulunkulu uyophinda kuphi umntwana wahlala kuma iminyaka nje uthi ayabasithupha ehleli angazi ukuthi ngoba ngangakazalwa mina kodwa kwahamba kuShembe ampha umntwana mina igama engibizwa ngalo angizolisho kodwa la ngoba nizosuke nilazi lonke angiqanjwanga ubaba noma
kodwa nalibuza ke kwabanye abalaziyo bonitshene ukuthi angithi kanjani ngobaba noma ngaqanja ngalolu suku wayesethi ke ngiyabona uma kwamphatha kabuhlungu methiwa uyenzothola umntwana mina nginayo umfowethu anginayo futhi udadewethu ngiyedwa nje ubona mina esisini sikama ubona mina nje mina nje khonko wayesethi wena mfazi ngiyakubona mangisho kanje ukuphatha kabi kodwa kuyena ngizobeka ingane zibeningi kakhulu bengizofakaza ngazizoba khona nabazi kahle ekhaya mina nginengane eziningi uma ushembe engavele ezulwini wengasho kumuntu ongakabi khona isizwe sikanindi oba nengane eziningi ingawo sizwe Shembe sikwazi thina ukusuka kulona noma ungafuna ukusishaya noma ungafuna ukuzisenzani noma ungafuna ukusibulala sunganxama usibulale njengoba asikwazi ukusuka kulona ngoba ayikho enye into eyokuphila kwethu ngaphandle kwalo ngempela mina nginabantwana abaningi uyazi mina abazukulu abantwana bami amayeke nje abantwana abazali mina ngikhuluma abazukulu abathi mkhulu angikhuluma abathi mkhulu ngoba anginayo mina umfowethu anginayo mina udadewethu abathi mkhulu ngoba bezalwa umfowethu ngisho abazali abaphuma kimi basondela 50 ngezwi likaShembe nami ngiyabangidida kahle angazi kahle bona ngithi ngiveze la ngibazi kahle kodwa ngagcina ngibalela into abasondela 50 abantu abathi mkhulu abathi mkhulu kimi ngoba bezalwa oyise bebafowethu oyise baba nobonina boba abazalwa mina abaphuma kimi nonina babaphuma kimi ngiqonda ukuthi ke indaba kaShembe ihlukile kunokucabanga kwabantu ihlukile kunokufisa kwethu singafisa sithande lesikuthandayo kodwa kungabi kona kufanele masikhabanga indaba kaShembe singayibuki njengokoko singayibuki njengezinto zasemhlabeni yazi amawesel akhuluma into enkulu khona isihlebe lasibhala wesinye uShembe wasithatha sibhele ehlabeni zakhe athi uNkosi ehlezi yazoba umuntu ebantwini yayenzela thina bonindi isona sodwa sikhona ehlabeni zabaNazaretha ayingazi amawesel athini kodwa ayikhuluma ngoShembe kodwa ayingazi athini ngoba uShembe kuphela thina lapha eAfrika owayehlezi nazoba umuntu ebantwini okhuma izinto zasezulwini zenzeke ukudalwa komuntu kuyinto ejule kakhulu akukho ngale uNkulunkulu kuyagcina uNkulunkulu kuphelela kuyena kuba khona nje komuntu noba uhlubuluni ke lo muntu ukhona kodwa akukho ngale ukucabanga uNkulunkulu ngisho ukuthi nje wasihleli nje emzeni wasebuhleni ngize kuthiwa intatheli lezici sekumkhaya kodwa baba intatheli seyifumile siyabonga kakhulu cha yabonga nje lo yinina siyacela ukuthi hayi angishiye kudokotela konke manje sengigogile mina angikhuluma hayi sibonga ke baba umfundisi sibonga kakhulu cha ke bakwethu ke sesiqedile ke bese ungamazwibela nje ngoba bese sisebenza saqeda bese ungamazwibela socela ke si-agene everything sizame nokuthi siphume lapha ngoba nesikhathi sala ebese sikhokhele sesishayile siyabonga.